Sanibonani guys, igama ngiNqobelani Busela Mazibela. ITonga ngomhla ka-11 Agasti guys. UZama-ke bekade ehlambuluka laphaya kumam Faith esho ukuthi ubaba wakhe ngampela akasamazi nanokuthi ubani emva kwalesi senzo lesi asenzile. Ushilo ukuthi yazi lo baba lo kwakumele ngabe uyangivikela. Wathembisa ngesikhathi kudlula uma wakhe emhlabeni ukuthi uzomvikela, kodwa namhlanje sekwazi ukumenza nje. Hhayi-ke umam Faith ushilo ukuthi hhayi, khululeka mntanami, ngenze ukuthi khona isizathu esithize esenza ukuthi ubaba wakhe egcine esethatha isinqumo esibi kanje. Uyasho kodwa uzama ukuthi kodwa waze wamzisa ubuhlungu nangumuntu. Akupheli-ke lapho guys. Umane wavuka ekuseni-ke uNtanzi wabaleka phela esaba ukubona uZama, ngoba phela uZama bekade ezomgixabeza ngemibuzo. Wahamba wayohlangana noGadla le emaqeleni. uGadla-ke umane wathukuthela wathi, yazini ngidelele kabi wena, qale nakukhomba nje abakhongi bami ngesibhamu, emva kwalapho isibhamu naphinde nangikhomba ngaso nami, emva kwalapho wena usuza la kumina uthi asihlangane emaqeleni, ngampela ungiboni wena njengosihlalo. Hhayi, wase washo uNtanzi ukuthi eyi ngeke, yabona nje wena ngifuna wazi ukuthi uZama waziwa yimina. Uma umfuna ngampela akumelanga uthathe ngesinxele umane ugagamela izinto kanje. Kumele umnikeze ithuba, umnikeze isikhathi, ube nesineke. Wathi lalela la, akukho sineke mina engizokunika sona manje, ngizokunikeza u-2 days kuphela ukuthi lamalobolo aqhubeke. Futhi ngifuna wazi ukuthi thina ngeke sisayikhipha imvulamlomo. Yinini enizokhipha imvulamlomo futhi yinini enizosihlawula ngokuthi nihlambalaze ngale ndlela lena esihlambalaze ngayo. Guys, imagine uthi uzokulotsholwa ingane yakho kuthiwa uwena uzokhipha imvulamlomo. Hhayi, isiZulu sishintshe ngampela-ke manje la kuGadla. Hhayi-ke guys, uphinda guys usha amashushu ngale ndaba le yokuthi uGadla ufuna ukulobola uZama. Uyasho ukuthi yabo le khaya bangiboni mani, yazi le khaya bangiboni. Iqanda lale khaya liyathatha kuthiwa liyoshada uGadla. Mina kade ngangiwa ngivuka nalo mndeni, ngibamba idumbu, ngibulala abantu, ngibagqiba, mina lo igora. Kodwa-ke kuthatha uZama manje unikeza uGadla. Yini uGadla? Bashiya mina banika uGadla. Usethi uma wakhe yabona nje wena phinda, wena nje thula uthi nya, angifuni uyifake nakancane nje enhlizweni yakho le ndaba le. Awuhlangene nale nto le, phuma ey'ndabeni zabanye abantu. Wathi ma ngeke ngize ngiphume kule ndaba. Uyazi phela uNtanzi la udlalile ngami. Kungani kuthathwe uZama eyonikeza uGadla esikhundleni sokuthi anikezwe mina? Wamane wamkhumbuza uma wakhe ukuthi wena usuyikhohliwe yini inhlabathi, usukhohlile umgodi esasigqitshwe kuwona, usafuna ukuphindela kuloya mgodini wena Hey guys, kubonakala nje ukuthi kuphinda akayizwa le ndaba. Uyabona ukuthi cha, le khaya abamboni ngampela, baze bayokhetha uGadla ekhona impela eyindoda ephelele. Guys, uZama-ke uke waphinde futhi wahlangana noyise. Uyise emtshela ukuthi lalela, kumnyama kubovu wena uzomgana uGadla. Umane nje uNtanzi washo ukuthi uyayisola ngokuthi wayise uZama esikoleni sabo-Model C ngoba useze wakhohlwa usiko lwakhe ukuthi ahambe eyogana uGadla. Wathi uZama, lalela baba, kho siko la, futhi ukungisa esikoleni kwakuyilungelo lami. Vele ubaba wami angithi wena kwakumele ungiyisele esikoleni, kwakumele ungenzele konke wangenzela kona, musa nje ukubhaca ngalokho. Hayibo, wamane wacishe wamfumba ngempama guys, uZama efumbwa uNtanzi wonke guys. Umane wathi uZama, ngishaye baba, ngishaye manje. Kwasiza kona ukuthi uphinde useduzane. Wamane wathi mnumzane, asithi ukukhuluma eceleni kancane. uZama kuhambile wayethuneni lama wakhe wayokhala khona, ekhala ney'nyembezi esho ukuthi uyasaba. Angazi-ke noma usaba ukushawa uNtanzi noma usaba ukugana uGadla, kodwa ufikile kumam Faith wamduduza wamanga. Kubonakala nje ukuthi ugirl usosizini ngampela, akayifuni le ndoda and uNtanzi umcisha yona ngenkani. Guys, aphela lapho Mazibela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobelani Busela Mazibela. ITonga ngomhla ka-11 Agasti guys. uZama-ke bekade ehlambuluka lapha